uqonga uzukhuphuka intaba ukuze ubabone kahle bonke abaselele. Uqonga uzukulele bakuthele ngamanzi ukuqhubeka. Uthekisa ngemvelo usubonile ngaphansi kwenkaba ubhuzwa zimpukane eziluhlaza. Uzuphenduka inyama yenhloko edliwa ngamadoda. Emabhawu iduza ubuqe ngedoda. Ezinqeni ufaka umshiso. Enkabeni ulenga icici. Ulimi leciki angizaliphathe kusenkomeni sinophawu. Balendle mntanami ukhulekile ukuzicabanela. Nginamahloni ngesibeletho sami esathukuzwe emlotheni weSodoma leGomora sayophuma simumethe wena mntanami. Ugila imkhuba yezinto uhlala nabantu wabaqatha abantu Balenhle mntanami uyophetha ngani. Abakuyisi baphambili mntanami isiqubu sakho sesizobathola. Amagama ami uzobe uswazwela buqamama lapho seziphumela samusha. Kungenzeka ngikulayo kokugcina mntanami nangu nokufa sekuyangimemeza. Ngaphambi kokuba ngisabele ngikushiyela lamazwi. Amazwi ami ukwaphathiswa kwezikhali zamantumba mntanami. Nginamahloni nokuhlaba ngabolelwa ngabathumbu lapho ngithi ngiyatshala imbewu yami yakhongozelwa ngamathambo eSodoma leGomora buka manje. uHezekhiya wami bezahlangana umphumela wakhona ngiyawusaba. Mhla inkumbi ivuleka mntanami ze ukhumbule. Umzimba wowesifazane wakho ngezindonga zeJerikho ungawunakekeli uyabhidlika. Nalaba bafela ngaphansi kwamathanga akho bayabemeza. Kaphela mntanami umhlaba uyahlaba uhlaba bangawuhloniphi. Uqala ngokuhlakanipha Balenhle mntanami ngohlonipha umhlaba. Umhlaba unamngane ubohlala hlala ukhumbule Balenhle mntanami le imvubelo yamagama.